Kapteni uyazi ukuthi esigele iclass neclass nalomfundo phaphile nje. Ohlale up to date angazi sonke siyenzile homework uyena oyenzile wenze nenye ebesingakayinikwa hayi soshawaningi ngenxa yakhe we uyisibonelo uclean ugqoka uniform yonke akafaye ngisho izinyo uthulane eklasini uyaphakamisa unama answer right abanye njengoba kuyi lockdown khona lo osenencwadi ya 2021 ye maths wena usathi usokuthi uyithathapha uphakathi nayo manje uyoyiqeda uyifundo kwesibili uyifundiswa kweBhayibheli bekhona abafundi bethu mase kuba nalo omunye ofuna ukufana nalo kodwa manje uyiflop yalo akayena lo ugcwala ngayo kodwa uyiflop usayiqedile incwadi uyifunde wrong ayikho into right ayikelezile useze wasubmita neassignment kwiWhatsApp yabuya uthole 5 ucabanga ukuthi kapha uzokahota hayi ugame second kwi-assignment uyayiphinda uzothola 6 ujabuliswa ilo ya1 usazoyiphinda uthisha usenze wambloga hayi WhatsApp ngenamba ye-OLED ethi ublock i-OLED eqhamuke nge-system unesicephe akekho mnandi kodwa nje uyazimise akuvumi kona usabathe lutho hayi mase kuba khona laba-ke nje abathi hawu i-lockdown ngathi ngaba khona beze beqeda isikole kodwa bakelezi kanjani ungaye esigele hayi khona kodwa nje lo onesicephe empethu waye uphasa ibhadi ngathi manje niyidididike la eklasini hayi